Baba, abantu bonke baphanyekiwe, labantu bonke baneyibhekile. Jesus himself as a king was there on the cross, and these criminals also were on the cross together with Jesus. But the difference between the cross of Jesus and the cross of the criminals, it was the written notice that was above the cross of Jesus. Okusho ukuthi ngamanye amagama laba basesiphambanweni, kodwa sikaJesu isiphambano sinombhalo obhalwe ngaphezu kwekhanda lakhe. Lo mbhalo uthi, "This is." Ngabuza ngathi, "Moya Ngcwele, ufuna ukuthini la?" Wathi Moya Ngcwele kimi, ngathi ungayikhuluma lento kubantwana bami. Uthi uJesu noma eyinkosi, kodwa wayithola ekwi-cross, noma eyinkosi wayithola eneyibhikini, noma eyinkosi wayithola ihlazo lakhe libonwa yibo bonke abantu, noma eyinkosi wayithola uJesu ehlutshulwa yingubo zakhe, noma eyinkosi uJesu wayithola efakwa ameva ekhanda lakhe, noma uJesu eyinkosi wayithola egwazwa, noma uJesu eyinkosi wayithola eyihlekise ebantwini. Ukuba inkosi kwakhe akumenzanga waphunyuka, waphunyukela ibhikili. Ukuba inkosi kwakhe akumenzanga waphunyukela ihlazo lakhe ezweni. Ukuba inkosi kwakhe akumenzanga wadabula egwazweni kwakhe. Ukuba inkosi kwakhe akumenzanga wangadlula ey'ntweni. Wathi, "Batshela abantu babo ukuthi uyakholwa does not akukhiphe ekuthaneni awuzudlula ey'ntweni. Uzodlula, mntanasekhaya, uzodlula kuzo ngoba uJesu wadlula kuzo. Ukuthi usindisiwe akusho ukuthi wena awusabala ey'ntweni ezehlela abanye abantu. Jesus on the cross. Bakhona abantu lapha, bakhona abantu lapha. Kufuna siye emthandazweni manje-ke. Mama Makhanya-ke, nayo into engize kuhle, uJesu, somebody shout uJesu. UJesu njengoba elapha, kuthiwa wayigcwele iy'khwehlela. Hallelujah. Kodwa phakathi ey'khwehleleni kunombhalo othi, "This is." Hallelujah. Ah, ngeke ngizwe lapho. Okay, ngamanye amagama, ubuso bakhe bugcwele iy'khwehlele, kodwa prophetically uthi phakathi ey'khwehleleni, okusho ukuthi isimo uJesu ayedlula kuso sasingabushintshi ubuposition bendawo yakhe. Angazi noma ngiyazwakala yini. Into adlula kuyo yayingaguqula ukuthi uyinkosi. Ngamanye amagama, isiphambano asimenzanga wangaba inkosi, ibhikini asimenzanga wangaba inkosi, ihlaza limenzanga wangaba inkosi, ukuhleka kwakhe akumenzanga wangaba inkosi. Izinto adlula kuzo, kodwa angazi ukuthi uzokhuluma nobani. Kungenzeka uya going through some stuff, but lento odlula kuyona ayishintshi lento uJehova ayibona ngawe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Asishintshwa izimo esidlula kuzo. Ngicela ukuphila into esiyiyo kusimakade, siyiyo noma sidlulaphi, noma sehlelwe yini, noma sibhekene nathi, noma sidlule ehlazweni, kodwa what kodwa ngiyekela lento yakho yokuthi abantu ngoba sebazihlazo lakho, bese uqala nawe wehla kwilevel obekwe kuyona, bese uye levelini yehlazo odlule kuyo. Yekela lento yakho sho yokuthi izimpi zakho zikuminimize, zikureduce, zikuse kwilevel yakho. I am what the Lord said I am. No matter what I'm going through. Hallelujah. Hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Lalela, wathi angithi vuka, vuka la ukhona, ithintile. Yes, Jesus. Isimo odlula kusona siwenzi ube yiso. Hallelujah. Ngithi mina isimo odlula kusona siwenzi ube yiso. Jesus. Oh, Jesus. Ah, Jesus. Glory to Jesus. Ngithi mina isimo odlula kuso Amen. asikwenzi ube yiso. Jesus. Amen. Musufana nesimo odlula kuso. Yes, Lord. You are above the level of your situations. You are above the level of your troubles. You are above the level of your challenges. You are above the level of what you are going through. You are above the level of your circumstances. You are above. Jesus. Ngiyazizwa ke ekuseni namhlanje. Wemntaka mafika ekuseni into ibheda. Ukuthi imali awunayo usugqokisa umuntu ongenamali. Letha ukuthi awunamali ayikushishi. Ukuthi you are a child of God. You are born again. You are more than the conqueror. In other words, your power and your glory is not determined by the situation you are going through. Yes, Jesus. Hallelujah. Sithi, "Oh, be lifted above all other gods. We Indumiso yakhe ayenziwa ukuthi kunezinto uJehova akwenzele zona. Kodwa indumiso yakhe ayiqhamuke noma engenzela lutho. Indumiso yakhe ayivele abantu baphumelela left and right. Wena waphethe lutho esandleni. Kodwa uzwakala uthi, "Oh glorious God. We praise Lay our cry. Lay our crowns." Ukuthi wazala ungashadile Yes, Jesus. akudetermine, akushintshi into oyiyo enkosini. Yes, Jesus. Ukuthi wadivorce.